Fuck man wena man. Ngabe ngitshela ngalo mntwana man. Mhlawumbe ngathadlala ngami namhlanje. Masindisi. Sithembiso. Hayi wena. Uphumelele. Indoda yakho Sithembiso ngiyakwazi lokho. Ingakho ngizomfuna kuwe, ngeke ngimfuna kumama wakhe. Ngifuna ngicela uhambe. Mara mfethu bokuyiphutha nje. Uyini? Manje sokumntwana nami. Mara mansini no se mistake. Manje sokumntwana nami. No, like even this spam is like it was just right there. Lesi esakabali. Please don't move. I want you to get out. Ngiyale le cherry le yangala eat mos leyo sindi. Utshela abantu ukuthi le ncosi yakhe incosi yami. Kanjani? Anginancosi mina. Ngoba ngiyaqala ukubona kungalofuna enqamba manga lemibuzo ngcina ngayo. Oh my God. I can't believe this is finally happening. Umuntu kahle uzophila amaphupho wakhe. I'm finally gonna be the girl that I think I am. Ngithathe ingoma yami. Next thing mina mase ngifike eredweni ngiyayuzwa seyiculwa abanye abantu. Athathe nangibhedela ngiyanhlanyela nje ngivele ngithathe ingoma yami bese niyabuya ngifuna ukwazi isitori siphelele. Funa ithemba lamahumusha. Bring you sehat sifake estratini. Umntanakho Roni. For once empilweni yakhe akuthathe irresponsibility. Ama responsibility wakhe lawo ngitshela ngawo.